Sanibona kuJanuary. Amapipeni bakithi ngithi happy new year emapipini enu. Ngithi happy new year kuyingquza zenu. Ngiyazi nabaphathi bamapipi amapipeni wafithizile ngoDecember. Bewubhizi ubhebha ngeHennessy, ubhebha ngeSmirnoff. Wena nje waqala ukuthi isibumbu uyinsizwa yakwenu usibuke nje face to face. Kube uwe nje ungaxutshwe nalutho. Cha. Sewuyacabanga manje uyadidizela uyatatazela kodwa hayi angifuni ungasho. Insizwa beyithenga nangoDecember zigoduka nakho zemakhaya. Senibuyile ke manje. People lakho uyalazi livithikile livithizwe ilokudla kwaDecember. Livithizwe ukuthi umfazi wakhe akayazi diet. Lo mfazi wakho wena njengoba ngathi unomkhaba unawo umkhaba wena uqunjelwe wena ugcola amasimba. Udinga nje ukuthi uphuze impesu iclean uhambe ufike uthi khuhlu leyo nto. Nangesonto elizayo impesu uyiphuza once a week. Nangesonto elizayo angiboni impesu yami. Nangesonto elizayo uphinde futhi uphuze impesu ikhucula ikunike nestamina ngoba abanye benayo ngazi ngoba ninomkhaba. Abafazi benje bahlule ukuniphekela abaniphakele kahle njengoba behlula nokunibhebha nje. Njengoba behlule nayi women on top. Uyayibona lonto leyo. Ngithi happy new year kuyingquza zenu. Happy new year kumapipi enu. Happy new year nje. Nibhoosteke futhi. Nina benibhebhana ningayifaki icondom lana niwisa akuthiwa yini amasosha omzimba. Angithi benibhizi lana niwokaratera niama ninja niama China. UJanuary manje sewehlisa umoya aya ngikhuluma lensizwa kuphela. Angeke ke ladies usuhlahla amehlo kusulokhu uhleka batshele ngibatshela ini njengoba wena ingquza yakho kulelo phenti mawuqeda ukulikhumula ifana nento engiyibukayo manifake iweave sekuba uphephesi kuba uqoqola umhlophe lana ngingazi ukuthi yindaba ningawenza amaweave nafanele kamawo uba umawo I think umawo lo oculayo lo isiphalaphala kodwa othi but because mayikhuluma isingisi imanini ngiyadlala buyani nganene ngiyadlala ngimncanda kabi noma ngathi but because akunankinga uyabona ukuthi le uthi but because nemali enganani acila siphumeke kuye ngoba iqueen yami leya ukuyibone kodwa iweave yakhe hey lo amntwana uyayinameka iweave ngeke umfice ene weave egugile uya understand so ke why wena mele ufice nesibumbu esigugile wena ingquza yakho ibisebenza 24/7 abanye bagodukile ubuyodliwa umkhaya emakhaya into echathile into ekunyise yakuphendula usaba ngisho ukunika indoda yakho njengoba kuJanuary ngoba ubona ukuthi izozwa phela ukuthi udliwe emakhaya bese kuthi abanye benu ngoza ngifuna ukuhlala phansi le ayifuna ukumela abanye benu ngiyazi ukuthi ubucinga indoda yakho uyinikeza idirection ntombo wena ubusu iGPS utshela indoda yakho njengoba kuDecember ukuthi ehe ukephi abanye baspendi imali kuma Uber ubhela nje ukuthi uyocinga indoda yakho ngoba indoda yakho usibo akabuyanga phela ebusuku yomcinga lapho usibo uyakwazi kwakho ingquza yazi ingquza bese kuba khona lozongidakela ku comment section athi hayi wena njena is not everything about ucansi lapho awukwazi ubhebha indoda yakho ayikho nje umfana noma ungamenzelani uzokushiya noma ungampepha kangakanani sewuba try bonke ngakaba try bonke and ngeke ngize ngibatry bonke futhi angibabhebhisile bonke so wena hlala nezinkinga zakho don't make your problems my problems unyaka omusha lo uyabona into leyo asingagxiliki sigxile emapipini guys ngiyazi beningikhumbula nami nginikhumbula phela bengikufanele nami ngidliwe guys bengiyoservice ingquza ngiyodliwa uyabona into leyo angidliwa ngamakhehla nabantu abanemkhaba kakhulu ngoba bazobhebhisa kwakho njengoba ngibuka nje namanibhebha bhebhe round eyodwa people lichazayo people explainayo people lindwayo awisidina kaze nje ngathi wena ufana uyishayela impesi yami neCongo Dust aya ngenze kuze kufohloke lo mbhede guys yazi kulonyaka bafazi kube namashida amhlophe ingquza yakhe isiclean abanye benu usaba ukuthi le kiwi yakhe yawohloka iwohlokela kumashida amhlophe uzuthi kusaba kabi nje mina white into amhlophe nje iyangcola ugezi ngani awuyiclean ngani ingquza ugeze nendoda yakhe amansense yonke into indoda yakhe imithanda ugqobo phaqha nje futhi ngabe igezo wena indoda kanti iphasa kanjani ngoba indoda ukuzihlala awuneki kuphela ididi fanele ube indoda ubuyiphase kahle ube soft ngizoze niduke kulento bengifuna ukuthi yini yenza ukuthi ngenze le video yazi izithando zami ngiyazi nje kwakuJanuary emva kwezibhiliboco senibulalile izitho zangasese zomzimba ama private party phela angaba ama private ngoba abanye bayawadla ama private party babuye benze ngathi into wrong mina mangikhuluma ngama private party eni bengithi nje ke bakwethu uyingquza yakho uyayazi injani mawukuthi uyazi kade udla izibhiliboco uphuzile utshwala ingquza wayivithiza njenge people endoda yakho nje ubilivithizile nayi umcleansing
Nayi-home cleansing uma ukuthi uyaqala ukungibona igama ngoNontsikelelo ngwakaNcumalo Isibongo ngidayisa ngamati yoklina umsunu, ngidayisa ngezinto zokuqinisa ipipi, izinto zokuklina nje kuba kuningi. I-home cleansing-ke le Dali. I-home cleansing u-250. I-home cleansing awuyithengi ngoba nakho nendoda, uyithenga ngoba nakho nengquza. Kulaba abathi hayi mina ingquza yami iyayiklina, ngeke ingquza yakho iyikline wena ngoDisemba kade uphuza amanzini. Ngoba wena ngoDisemba kade ubhizi uphuza ugologo kuhle kwendoda. Wena ngendlela onesibindi ngayo ukwazi ukuphuza isavana. Uphuza i12 uwedwa isavana. Bese uthi ingquza iyayiklina. Wena kade uphuza ama-Coca-Cola lana ubiza emzini yabantu waze wavakasha uvakashela ukuyophuza udrink. Yakhe ingquza ibiyiklina nini lapha? Ingquza kanti iklina makunjani? Ingquza inamabacteria lapha phakathi. Amabacteria a-natural ayiklinayo ingquza. Lawo mabacteria angeke aze aphile awakhafile. Ingakho unanephunga abulawa isavana, abulawa iCoca-Cola, abulawa ilama rebooster osukuyiphuza kanye nendoda yakho nithi nibooster embedeni. Ake niphuza into healthy nibe right. Sona liti iti elizokudetoxa wonke urabish wangoDisemba u250 rand Dali. Ngifuna uyibuke yonke ke le video for iphone number kodwa ngizokutshela inamba u-081 729 3262. Ngiyazi ukuthi uyislow lena kodwa usiyislow lena mamele uvule umlenze ungayifaki necondom bakushele ngezitaxa. 081 729 3262. Angithi ngizwile itiyela abafazi u250. Ebese ukuthi nina insizwa for uklina izinto zakho zokudetox urabish. Hamba uyobilisa nansi cleaning herb. I-cleaning herb Dali i-170 rand kuphela. Ukha nje ama-teaspoon mhlambe ufuna ufaka u5 uzofaka inkomshizo u5 zamanzi. Right? Ebese kuyabila mase kubilile i-right mangabe uzoyiphuza isafudumele. Uzoyiphuza ekseni ungakadli. Ntambama qala udle mhlawumbe udle ngabo 6 or udle ngabo 7 bese yona uyayiphuza mhlawumbe after 2 hours sekuthe ukubohla ukudla uphinde uyiphinde. Yiqolo, iphunga lisemzimbeni, izinso, umcamo obolile. Yile pipi lakho elithi mangabe livuka ungali-understandisi kahle. 170 uphuze ukline ube right. Khulekani sazobhebhana this year. Uyabona this year yazi yabona this year. Yabona this year. And yabo ungibiza ngomesisi Msundu, ubungibiza ngosisi wenqozi. Uyabona this year. Shuthi uzongibiza ngomphathi wama private party. Uzongibiza ngomuntu owenza ukuthi abantu bachame ngoba sisazobhebhana. Kusazonyiwa. Ungizwela ngithi ndodo 170 cleaning herb. Wena ntombo ukudetoxa lapha umsunu iti Queen's tea i250. Ebese ngintshela ngalokhu ke iningi leni nikudingayo. Ake ngiqale la. Weyinsizwa, uyabona ama sperms akho uthi mangabe ukuchama ungawabona alahleke engquza. Mawuthi ubuchamele ngaphandle kube ngathi bekwamathonsi emvula. Ukuyibona imvula imisaqala ithi tha bese iyayeka. Ezinye izinsizwe ekhafula isperm sangempela. Uthi uyachama ama sperms akho alahleka kwi-condom awaboni ukuthi kwenzakalani. Thatha nansi syrup. Ngeke izisebenze overnight uzoyiphuza namhlanje kusasa mase ukuchama sekushubile cha. Kube nje into ejwayele uyifaka espoonwini uyidle nje inoshukela bakuthi syrup. Ungayifaka nasetiyeni lakho kube yona eyisebenzisayo instead of ushukela ushubise ngayo. After a week to 2 weeks uzowabona ama sperms akho azobe sebebuya u170. I-syrup ikunika nestamina. Kwabesifazane iyakusiza kwi-menstruation cycle mawunama period pains iyakusiza. Also ekunikeni istamina indoda phela ofuna ukuthi uyifune nawe indoda ihlala ifuna wena. Uyabona into leyo guys le glowing nayo kuyasho ukuthi bengibheja. Kuyavela ngalapho guys ukuthi ngithola ipipi right, ngithola ipipi limnandi. Ngizonenzela ivideo ehlukile. Unithenge lana ke ebese niyabooster lana lo male and female nalo unisex wakho amadoda wabafazi 170. Lo iBetacola. iBetacola uyidlela imishanguzo. Ufuna ukunyusa isystem yakho, immune system emadodeni ngisho ungayihlafuna 10 minutes before ingquzo ifike. iBetacola yenza amanga u130 ama-Canada u10 phakathi but siyawafaka sometimes abe u8 maye makhulu. Mawuthola lo debolile utshingi ingakho siwafaka bemaningi ngoba senzele ukuthi abuye ashise. Uma ufuna ukwapreserve kahle ke ubowavula wafaka amanzi. Udla nje only 2 hlafuna nomuntu wakhe ahlafuna into enibhebhanayo lapho. Also ke iBetacola uyigooglish. Vitamins is the best. Nami ke bakithi ngiyayidinga ke. I've been traveling, I've been doing things. Ngiyadinga nje ukuhlafuna 2. Ibizwa ngoBetacola ke ngoba ibeta. Uyabona into leyo. Inamba yami u-081 729 3262. Uyayazi ke ijithi. Uyayilike ivideo umotivate ukuthi ngibuye uphinde futhi ungifollow. Ngiyathanda yenezwe.